Abang
Amen. Lolu suku Inkonzo le Yesikhumbuzo Somprofethi Shembe owashiya emhlabeni mhla ka-2 May 1985. Baningi abantu lapha phakathi kwethu abasanda kukholwa
abanganalo ulwazi olutheni ngalomuntu esihlangene naye na. uShembe akafani noJesu ngoba uJesu ubhaliwe encwadini uShembe. Ngiyafisa ke ukuthi namhlanje na ngininikeze isithombe sokuthi lo muntu esihlangene ngaye kwakumuntu onjani. Umprofethi wayezalwa ngumayekisa kaNhliziyo kaMzazela kaSokhabuzela. Unina kwakusitheya. Umprofethi wazalelwa eNtabamhlophe eEscott. Kodwa wathi esemncane mhlambe na 8 years abazali bakhe basebehamba beyokwakha eNtabazwe eHarrismith. Kulapho ke uShembe wakhulela khona. Ngenkathi uShembe elapha eHarrismith wayeseplazini, abazali bakhe babehlala eplazini besebenza eplazini. Kwakumuntu wamaplazi. Elusa izimvu. Wathi eneminyaka cishe 12 to 14 ngoba asinalo iqiniso leminyaka yakhe. Wathi esentabeni wabona kushaya izulu. Kwasekukhuluma umuntu embaneni wezulu. Wathi guqa ngoba ukhuluma nenkosi yakho. Wayese uyaguqa uShembe. Ngikusho ukuthi uShembe kwakuyigama lakhe owalinikezwa uyisemkhulu Nhliziyo. Kodwa futhi kwase kuyisibongo ngoba noMzazela wathi mayefika eNtabamhlophe wayesebizwa ukuthiwa uShembe. Leli gama lokuthi uShembe uMzazela walithola endleleni elinikezwa uNkulunkulu. Umthetho wabo kwangabantu bakwaKhumalo. Kodwa wathi mayesefika lena eNtabamhlophe wayesaziwa ukuthi uShembe. Kodwa wathi ma ezalwa ubaba mkhulu uyisemkhulu Nhliziyo wayezalwa uMzazela, wayesemqamba igama ethi uShembe. Leli gama ke lokuthi uShembe landa kakhulu njengoba manje sekunabantu bakwaShembe. Kodwa yena kwakuyigama lakhe. Uma ke uShembe ela entabeni ezwa lelizwi likhuluma kuye wayese uyaguqa. Uthema eguqa laselithi lelizwi thandaza. Wathi uShembe angikwazi ukuthandaza. Lathi izwi thandaza. Wathi uShembe angikwazi ukuthandaza. Lathi izwi thandaza. Okwesithathu wezwa kuphenduka isondo la ngaphakathi esifubeni sakhe. Lithema liphenduka leli sondo wayeseba semoyeni eseyithola esekwazi ukuthandaza kanti wayengakwazi ukuthandaza ngoba kwangabantu nje besintu bengamabhinqa bengazilutho ngokuthandaza. Wayeseqala lapho ke umprofethi kuba eqale ethandaza. Kwathi ngelinye ilanga futhi lamvakashela leli lizwi. Laselithi hlabelela. Wathi uShembe angikwazi ukuhlabelela, ngihlabelele ngithini? Lathi izwi hlabelela. Wathi uShembe ngihlabelele ngithini? Lathi izwi hlabelela. Okwesithathu futhi wezwa kuphenduka isondo esifubeni sakhe. Wayethola esehlabelela isihlabelelo owayengasazi sivela ezulwini. Kubalulekile ke kumaNazaretha ukuthi into yokuqala
izwi malifika kuShembe lathi thandaza. Into yokuqala uShembe owayefundiswayo ukuthandaza. Thandaza entabeni. Ikhona kumaNazaretha siyasikhulume ngesiguqo. Bakha abanye abantu abaziyo ukuthi isiguqo yini. Kodwa ngamaNazaretha azi ukuthi isiguqo yini ngoba izwi lafika entabeni uShembe wafunda ukuthandaza entabeni. Wayeseke sonke isikhathi etholakala ethandaza yedwa. Etholakala ehlabelela yedwa. Waze wabanjwa noma wabonwa ngamanye amantombazana. Eseyakhuluma wezwa bekhuluma bodwa bethi lo mfana kaMayekisa utholakala ethandaza. Mhlawumbe usefuna ukuba ejoyine obasi ngoba laba belungu babe ngamaChristians. Kodwa uShembe wayengazilutho ngobuKristu. Engazilutho ngeBhayibheli, engazange waze wafunda nangolodwa usuku. Wayese uyayeka ke kuba ithandaze lapha wayejwayele ukuthandaza khona. Ngelinye ilanga esethe ukukhula abelungu basebembiza ukuthi akazosebenza ekitchen. Uma esebenza lapha ekitchen wayesebona iBhayibheli lihleli phezulu kwetafula. Le ntombazana eyayisebenza nayo yasiyambuza ngoba yayisimbonile ukuthi uyakuthanda ukukholwa. Yathi uyazi ukuthi le ncwadi iyini? Wathi uShembe ngiyazi. Yathi le ncwadi lena iphethe izindaba zikaNkulunkulu. Ngenkathi le ntombazana isho njalo washawa uvalo uShembe ngoba wafikelwa ukucabanga ukuthi kanti leli lizwi engiyaye ngihlangane nalo entabeni kanti kukhona lapha elikhuluma khona. Ngabe uma ngilifunda likhuluma ukuthini? Yamhlupha kakhulu uShembe le ndaba leli iBhayibheli, wesaba kodwa ukusondela eduze kwalo. Ngoba wayecabanga sengathi uzothi mayesondela eduze kwalo bese kukhuluma umuntu. Waze wathethiswa kwathiwa yini mangabe uclean bese ungaclean lapha eduze kweBhayibheli. Wayese elinda ukuthi Nkosi ngicela kuba ungiphe ukuqonda ukuthi yini ephethwe le ncwadi. Wathandaza wacela uNkulunkulu ukuthi ngicela kuba ungiphe ukuqonda ukuthi yini ephethwe le ncwadi. Ngobunye ubusuku elele wabona efundiswa lona iBhayibheli. Lelo walibona lapha lalibhalwe ngesingisi noma lalibhalwe ngesizulu wayengeke kwazi ukufunda ngoba wayengakwazi ukufunda. Kodwa walifunda leli iBhayibheli esesibonakalisweni. Laselithi lizwi abothi makusa bese uhamba kukhona khona umuzi wamaweseli bese ufika ucela iBhayibheli khona. Nangempela uShembe wavuka ekuseni wathatha ihashi waya kulomuzi wawuqamama kulapha ekhona. Kodwa izwi selimtshelile ukuthi uzolithola phi iBhayibheli. Wathi mayefika kulomuzi wahlangabezwa igosa lakhona. Wathi ngithunywe uNkulunkulu. Uthe uma ngifika lapha nizonginikeza iBhayibheli. Wathi lo muntu uyakwazi ukufunda iBhayibheli? Wathi cha, kodwa uNkulunkulu ungifundisile. Wayesethi ke lo muntu unenhlanhla ngoba kukhona iBhayibheli engakaze ngisebenzise engangilinikezwe umfundisi womlungu. Senzokunikeza lona ngoba kusho ukuthi lalibekelwe wena. Wayesehamba lo muntu uyolanda iBhayibheli. Wayesemnika esethi kalifunde. Wayese uyalivula uShembe uyalifunda. Wathi lo muntu hawu wakwazi ukulifunda kumi kanjani? Wathi uShembe ngifundiswe uNkulunkulu.
lo muntu yamethusa lento lomfana okokuqala wethusa ukuthi uthunywe uNkulunkulu ukuthi akazofunda akazothatha iBhayibheli. Okwesibili wethuswa ukuthi ma elivula leli iBhayibheli uyafunda. Wayesethi-ke lo mweseli ungcono ngihambe nawe siye esontweni. Wayese uyavuma uShembe. Wayesehamba naye lo muntu esontweni efike emethula kumfundisi womlungu. Ethi lo mfana lona ufike kimi wakhuluma kanje. Wayesethi lo mlungu kusho ukuthi unomoya kaNkulunkulu. Wayesehlala-ke uShembe eza lapha eweseli ezosonto. Kuthe ngelinye ilanga lo mfundisi womlungu wathi ucela ukuba inkonzo iphathwe uShembe. Kwaxakeka ngoba kwakumfana nje webheshu ongazilutho. Kodwa uShembe wathi mayiqala ihlabelela. Wahlabelela isihlabelelo esithi wahazulwa ngenxa yami. Wathi mayihlabelela lesi sihlabelelo kwakhala amadimoni. Abanye bakhala baphuma ngamafastela babaleka. Engakaqali ukushumayela ehlabelela nje. Wayese uyabona lo mlungu ukuthi kukhona into engahambi kahle kumfana. Unomoya wasezulwini, unomoya kaJesu. Kodwa yamphatha kabi lento, wabona ukuthi uma lo mfana lona ayidedelwa lapha uzoba inkinga. Ngesonto elizayo amaweseli acela ukuthi inkonzo beyiphathwe uShembe. Kodwa wenqaba lo mlungu umfundisi wathi cha, uShembe seqale nini kuba umfundisi. Senzosukela nje lo mfana lithi akaphathe inkonzo. Wayese uyambiza uShembe ibiza nalomuntu ofike naye ethi cha, ngiyabona ukuthi lo mntwana unomoya oyingcwele. Kodwa akuzokusiza ukuthi ehlale lapha ngoba laba abantu bakholiwe. Kufanele ukuthi ehambe intabeni ehambe eshumayela. Wajabha lo muntu namawesela abona ukuthi unomona lo mlungu. Wayese uyahamba-ke uShembe eshiya la eweseli. Kodwa akazange wathi mayiphuma wayoshumayela, wabuya wayiphilela impilo yakhe yesintu. Ekukhuleni kwakhe uShembe wayeyinsizwa eyayigabhu lokuhlabelela. Insizwa kaMaskandi ehlabelela ngenkosini. uShembe akazange waze wayiphatha induka. Akukho umlando kaShembe lapho owake walwa khona. Kodwa kwakuthi makusodwendweni noma kusemcimbini ethize ezwakala eqhamuka kude ehlabelela eshaya inkosini. Noma abantu bebehlabelela maphi amahubo bese bema bese bebukela lensizwa lena eyayihlabelela. Wakhula kanjalo-ke uShembe, kodwa noma esesukile lapha eweseli kunento ongazange wahlukana nayo. Akazange wahlukana naleli iBhayibheli walinikezwe uNkulunkulu. Akazange futhi wahlukana nokuthandaza. Kodwa engakholwe ndawo, wahlala ehlabelele mayedwa, ethandaze, efunde iBhayibheli. Wafunda iBhayibheli. Njengoba ngeke ngasho ekuseni uShembe iBhayibheli walifunda njengeQurani. Ama-Muslims iQurani bayayifunda yonke ngekhanda. NoShembe iBhayibheli walifunda kanjalo. Waganwa unkosikazi wokuqala, waganwa unkosikazi wesibili, waganwa unkosikazi wesithathu, waganwa unkosikazi wesine. Kodwa wathi esanda kushada lo nkosikazi wesine, wayese umoya kaNkulunkulu ubuya kuye ngoba wawusuvele ukhona.
wabuya ngamandla. Njengoba sengishilo ukuthi waye umuntu wayethandaza noma wayebhinqa ngokukhuluma kwabantu, kodwa wayebhinqa elalithandaza, ebhinqa elifunda iBhayibheli ngaso sonke isikhathi. Wathi mangabe ngaphandle lapha wayethandaza khona, ngoba wayethandazela ngaphandle komuzi, wathi eguqile wayithola sengathi angazi ukuthi ngakubiza ngithini ngesizulu, kodwa waba semoyeni eguqile. Wayibona ehamba emkhathini, isidumbu sakhe senyama silokhu sigubhelela. Uma ehamba lapha emkhathini wayesebona insizwa ezinhle, uyayethi zazifana namaSulumane, zifake ingubo ezimhlophe, zinamabhande eziwafake lapha okhaleni, amabhande afana nalamabhande afakwa ngamakhosikazi. Uma ngabe uShembe ezibona lezi insizwa, wasithanda kakhulu, wayesezama ukuthi ehambe eye kuzo, kodwa ethi ehamba inyawo ihamba kodwa engafiki kuzo. Uthe samangele ukuthi kwenziwa yini ukuthi ethi ehamba kodwa engafinyeleli kulezi insizwa. Kwasevuleka isifuba sakhe, wayesebona umuntu engaphakathi kwesifuba. Wayeselo umuntu uyakhuluma kuye wathi, uyathanda yini ukuthi uhlangane nalezi insizwa? Wathi uShembe, ngiyathanda. Wayese uyaphuma lo muntu esifubeni sikaShembe. Uthe mayithi qamama wambona ukuthi umuntu kodwa umuntu owumoya. Wathi mayembheka lapha emahlombe wabona kubhaliwe ukuthi Shembe. Lo muntu wayesehlangana nalezi insizwe ezintathu, base bekhuluma naye bebhekisa kuye. Babethi mabekhuluma naye lingani bephonse ngeminwe yabo, mabethi ngeminwe, kule minwe bese kuqhamuka umbane. Nombani uze uyoshaya uShembe ube yilizwe. Zasezithi lezi insizwa awukwazi ukuhlangana nathi, ngoba wena usahlala enyameni engcolile. Wathi uShembe, kusho ukuthini lokho? Wayese uyasibona isidumbu sakhe ezansi silokhu siguqile, siphethuza impethu, sisili kakhulu. Base bethi uyasibona lesi sidumbu sakho? Wathi uShembe, ngiyasibona. Wayesethi uma umoya wakho usaphuma kulesi sidumbu esinje, ungahlangana kanjani nathi? Kuthe khona lapho wayesebona amakhosikazi amane ebambe ingane, amabili eyibambe ngezandla, amabili eyibambe ngeinyawo, edonsana ngayo. Wayese uShembe uyamemeza ethi, hawu nenzani? Nifuna ukubulala ingane nadonsisana ngengane kabuhlungu kangaka. Kwase kuqhamuka izwi lithi, uyayidabukela ile ngane? Wathi uShembe, yebo ngiyayidabukela. Laselithi ilizwi, lengane nguwe. Lamakhosikazi awu4 amakhosikazi akho ayabanga. Manje uma usabangwa ngamakhosikazi, umoya wakho uzohlala kanjani kithi? Uthiwe uShembe, lesi isiga senzeka ubusuku cishe bonke. I'm just summarizing the whole matter. Kodwa isidumbu sakhe sasesibuyela, noma umoya wakhe ubuyela esidunjini. Base bekhomba ngomunwe laba bantu. Wayese uyaphaphama, uthi waphaphama umzimba wakho usunesinxe ukuguqa.
ngoba wayelokhu eguqe kusukela ngayizolo sekuze ngosekuseni. Wathi mayihamba ekhaya waba nokudideka okukhulu ukuthi kwenzekani. Wangakwazi nokudla ukudla. Wathi mangabe ntambama ethi uya elawini lakhe inkosikazi yakhe endala kwase kufika leli lizwi lithi wena ungishembe ngoba kuwe kuhlala mina Shembe. Uma emzini wakho uhlale ngaphandle ngoba ngifuna ukukhuluma nawe. Wadideka kakhulu Shembe kodwa wagcina ephumile wakha idokodo ngaphandle komzi wakhe. Wawashiya amakhosikazi akhe amane. Lapho ayihlala khona ayengezwa amakhosikazi akhe noma efuna ukugeza ebize abantwana bemlethela amanzi. Base kuyaduma ukuthi uShembe umfana kaMayikisi ungenwa ukuhlanya. Kwathiwa uShembe ungenwa ukuhlanya. Kodwa lelizwe lalokhu lishile lithi hlukana namakhosikazi akho onke ngoba ngifuna ukukhuluma nawe. Ngelinye ilanga umprofethi likhuluma leli lizwi wayese uyaliphendula ethi Nkosi angikwazi ukuhlukana namakhosikazi ami ephila ngoba ngizoba nomona mangibona amakhosikazi ami ethathwa ngabanye abantu ngiphila. Ngicela ukuthi ongenani uwabulala onke. Laselethi lizwi ngiyezwa. Kwase kuthatha isikhathi eside lingakhulumi lelizwi. Kodwa okwalandela lapho ukufa kwabantwana bakhe. uShembe wayenabantwana abawu16 bafa bonke abawu10 kwasala abawu6. Kulomntwana wokugcina wagula wathandaza uShembe wafa emgonile. Uthema esefile emgonile wenqaba kuba emdedele. Wabathe uyancengwa wenqaba wakhala kakhulu. Wathandaza ecabanga ukuthi uNkulunkulu uzomphendula amphilise lo mntwana ngoba wayesemazi uNkulunkulu esenethemba kuye. Kodwa lo mntwana wangaphila. Wavala la ehleli khona washuta ngaphakathi wahlala nalesidumo. Saze sanuka kakhulu. Bakhuluma bonke abantu baseplazini ukuthi nango uShembe uhleli nesidumo somntanakhe akafuni ukuba singcwatshwe. Wayese betshela umlungu weplazi ukuthi hayibo safa iphunga. Nangu umuntu engavumi ukuba kongcwatshwa ingane yakhe. Wayesehamba lo mlungu efike esishaya isicapha sivulela. Sebemephuca lesi sidumo kodwa sesinuka. Angazi noma wayesehlale insuku ezintathu noma ezine esigonile lesi sidumo ekhala ecela uNkulunkulu ukuthi amvuse, ebuza uNkulunkulu ukuthi kanti ngenzeni. Kodwa uNkulunkulu wangamphendula ngaleso sikhathi. Unjalo uNkulunkulu. Kwesinye isikhathi uyahlupheka kakhulu. Umthandaze ulinde kodwa engakuphenduli. NoShembe ke kwaba njalo. Wathandaza ecabanga ukuthi isidumbu sizovuka. Kodwa wangavuka umntana wakhe kwaqhubeka kubola. Bathi mangabe bemephuca isidumbu wahamba wayohlala entabeni wakhala esefana nomuntu ohlanyayo. Embuza ukuthi uNkulunkulu ngenzeni? uNkulunkulu ubabulalelana abantwana bami. Kwathi ekugcineni kwasekukhuluma izwi
lathi uyakhumbula mhla ngithi hlukana namakhosikazi akho ukuthi wathini uthi ke ubaba mkhulu ngase ngiyakhumbula uthi laselithi izwi wathi wena ngcono ukuba ngithathe abafazi bakho ngibabulala kodwa angizukubabulala abafazi bakho ngoba sebengabantu abadala abanezono ngakho ke esikhundleni salaba abafazi bakho ngithatha laba abantwana bakho ngilandele wabuya uShembe wageza kahle wabona ukuthi uNkulunkulu umehlulile ngoba kukhona isikhathi lapho owakwahamba khona waya ehlathini wafuna ukuyibulala kodwa wathi esazama ukuyibulala kwasekuqhamuka umuzi emkhathini laselithi ubheke lo muzi wase uyobheka laselithi ilizwi lo muzi umuzi wakho lo muzi wawumhle kakhulu lathi izwi ke umuzi wakho lo kodwa uma uzibulala ngeke uze ungene kuwo uthi ke umprofethi kwathi makwenzeka leyo nto wayiyeka intambo wabuyela emuva ngiyayinqamula le ndaba kodwa inde yona egcineni waqoqa amakhosikazi akhe waqoqa nezingane zakhe waqoqa nonina wabatshela le ndaba ukuthi uNkulunkulu uyangehlula uNkulunkulu uthi angihambe uNkulunkulu uthi nonke anginiyeke nihambe niyogana lapho enithanda ukugana khona unina wethuka kakhulu wathi hawu mntanami uthi awungena ukuhlanya uzoshiya amakhosikazi akho egana abanye abantu wathi ubaba mkhulu angikholwa ukuthi ngiyahlala kodwa uNkulunkulu usho njalo waqoqa-ke umndeni wakhe wakhuluma nawo kwakhalwa abakhalayo badabuka kakhulu abadabukayo wabaxhawula wayesethatha ubhoko lwakhe esehamba entabazwe eyoshumayela wawashiya amakhosikazi akhe amane wamshiya unina wayishiya imfuyo yakhe kwakumuntu wayicebile kakhulu enemfuyo eningi kakhulu kodwa lokho wakushiya ngoba ebizwa izwi lasezulwini izwi elingathethi imanga indaba kaShembe yokuqala ileyo yokuhlukana kwakhe namakhosikazi akhe waba sosizini kakhulu wahamba wathi mase ephumile entabazwe washumayela yonke indawo yase elokhuzeni eLesotho noma eLesotho yes washumayela zonke indawo wahlangana namaweseli wahlangana nezinsizwa zamaweseli lezi insizwa zamaweseli washumayela nazo ngoba wayeseke wakholwa eweseli noma kwaba isikhathi esifisha kodwa laselifika izwi lithi akabhajadiswe wayesecela kumaweseli ukuthi embhabhadise kodwa amaweseli enqaba athi thina asibhabhadise simongo asibhabhadise manzini laselithi izwi akahambeke eyokufuna ibandla okufanele ukuthi ebhajadiswe ngoba akakwazi ukuthi esebenze umsebenzi kaNkulunkulu engabhajadisiwe wayesethola ibandla le-Native Baptist Church njengoba leli bandla lamaNazaretha lino-Baptist Church nje kulapho uShembe wabhajadiswa khona wahlangana nomfundisi uLesheka uWilliam Lesheka we-Baptist Church, Native Baptist Church
wayese uyabhajadiswa ngo-1906. Kodwa ngenkathi ebhajadiswa kwase kuwumuntu owayedumile kakhulu ukuthi umprofethi oyisimangaliso. Wathi mayese ebhajadisiwe lase liyafika izwi lithi akeze lapha eNatali ezempumalanga. Wagibela isitimela uShembe eza lapha eMpumalanga wehla lapha eThekwini eMsizini. Wathi mayefika lapha eMsizini wafika washumayela lonke leli theku. Washumayela kuzo zonke lezi indawo. Washumayela koMakhutha. Washumayela koManzimtoti. Washumayela koMbumbulu. Wakhuphukela eNanda. Washumayela yonke iNanda. Wakhuphukela eNhlangakazi noma eMotobelo ngoba leso sikhathi engabikho iNhlangakazi. Kodwa wathi sashumayela engapha kwamaphumulo eshumayela yonke le ndawo. Lase liyafika izwi elalikhulume nawo lathi siyohlangana eMpumalanga lathi hamba uye entabeni Nhlangakazi ilapho esiyohlangana khona nawe. Ngenkathi kufika leli lizwi uShembe wayele kwamaphumulo. Wayese uyabuza kulabo abantu ukuthi ikuphi Nhlangakazi. Base bayamtshela ukuthi Nhlangakazi ingapha kodwa Nhlangakazi intaba embi. Intaba enenyoka. Intaba okukholelwa ukuthi ihlala inyoka noma iyinkanyama. Intaba enezindlamini. Indlambili, yes. Wabona uShembe ukuthi akazi ukwazi ukuba eye kule ntaba ngoba uzofike efe. Wayesekhumbula intaba zakubo neHerismith. Wayese uyayibona le ntaba ozoya kuyo. Wayesethatha isitimela khona la eThekwini ebheke eHerismith. Wathi esendeleni elapha eBotters Hill kwasefika izwi kuye esestimeleni lathi Shembe uyaphi. Wathi uShembe ngiya eHerismith. Wathi kanti kuthiwe yanaphi. Wathi kuthiwe angiye eNhlangakazi kodwa sebentshela abantu ukuthi intaba seNhlangakazi intaba embi eyingozi. Lithi ke izwi ukhethani phakathi kokuthi uhambe ngalesi sitimela siwe endleleni ufe nabantu abaningi nokuba uphume wedwa uye eNhlangakazi ufe wedwa. Wathi uShembe ngikhetha kuba ngiye eNhlangakazi ngife ngedwa. Saselithi izwi iphuma. Sasesivele siyayimela isitimela. Njengoba nenizwe nje sekuthiwa uBombela. Ibongo zakhe wakuthiwa uBombela isitimela samaMpondo. Esama lapho kungemtholo khona. Kusho ukuthi isitimela savele sama nje endleleni. Zibongo zakhe ke lezo imbongo zasekuphambili ezazimbonga ngaleso sika. Sokuthi isitimela savele sayimela la eBotters Hill. Bathi mabesibheka abelungu bangathola ukuthi simiswa yini. Kodwa basebembona ehla. Wayesedumileke ukuthi umuntu wemlingo. Bathi hawu nangu lo muntu simiswa yini. Wayese uyehla uyahamba. Wahamba ubusuku eholwa izwi. Wafika entabeni yaseNhlangakazi. Ngizozikhuluma ke zonke izinto ezenzeka ehamba entabeni yaseNhlangakazi. Kodwa wathi mayefika entabeni yaseNhlangakazi wafika wangena emgedeni
khona umgede ubaba ilanga wakasitshena wona lapha ubaba mkhulu wayehlala khona. Wayengaphethe lutho ephethe ithini nje kuphela lamanzi. Wahlala lapha emgedini ebusuku nasemini. Emini evuke ehambe la inhlangakazi ehlabelela. Ngenkathi esenhlangakazi ehlabelela abafana bamuzwa ukuthi khona umuntu lapha entabeni yasenhlangakazi ohlabelela kahle. Bathi abazali babo kanjani uyofunana entabeni yasenhlangakazi. Kwathiwa hayi isigebengu lesi umuntu odla imbuzi lo. Ngahlala yedwa entabeni yasenhlangakazi. Wayesehamba eyozingelwa kwaphuma inqina yokuthi eyozingelwa. Kodwa noma babehamba ngezinja noma zinuka zazingamtholi uyayisho ukuthi wayehlela emgedeni. Kodwa azange zize zimthole la emgedeni. Kodwa ngelinye ilanga esephelelwe ngamanzi wathi uyahamba uyezansi yokha amanzi. Wayesebona zinsizwa embili noma ezintathu zase ziyabuye insizwa senhlangakazi efike ibuza ukuthi ungwaphi. Wayesesho ukuthi uqhamuka intabazo. Zathi ufunani na? Wathi ngithunywe uNkulunkulu uthena uNkulunkulu angimlindela. Manje ke uma ukhuluma into enjalo kumabhinqa yazi ngalento ekhuluma. Athi uyagula wena basebemshaya. Eshaya ithini lakhe layiliwa lapha. Wayese uyacosha. Bathi ma elicosha basebethi niyambona ukuthi ufuna ukulwa. Asimbulale. Kwasekumemeza inkosikazi yayikuqamama ithi yeni enzani? Noze nithi niyashaya kanti nishaya iziko zezwe. Base bayayeka bangabe besamhlasela. Base bayamthatha bamsa enduneni yabakhuzwayo. Namanje imizwa yabakhuzwa ikhona lapha ngezansi kwentaba senhlangakazi. Bamsa khona ke enduneni bafike bamchazela ukuthi lo muntu uhlala lapha na ehlathini entabeni yasenhlangakazi. Le nduna yasiyambuza ukuthi uhlalelani ehlathini, uhlalelani wedwa kule ntaba. Wathi Shembe ngibizwe uNkulunkulu, ngibheke uNkulunkulu. Uthena sizohlangana la. Yayisithi le ndoda hayi mshiyeni kimi. Base beyamshiya kuye. Uma ilalela le ndaba lo muntu lona wangena ukukholwa. Wayesethi angikwazi ukuthi ngikugcine emzini wami. Funa uNkulunkulu efike entabeni yasenhlangakazi ekuthole ungekho bese uyawubhubhisa umzwami. Wayese etshela unkosikazi wakhe ukuthi akamtholela amasi ewafake lapha ethini ebuyele entabeni yasenhlangakazi. Nempela lo nkosikazi wayese uyakwenza lokho. Wamnikeza amasi kwase kukhwelela. Wathi Shembe njengoba sekusebusuku abazokungilalela wathi cha. Angeke besakushaya ngoba sebekushiye kimi. Wabuyela ke uShembe entabeni yasenhlangakazi. Wathi mayekhuphuka wahlaselwa zipoki ezisimangaliso. Wabona abelungu abaphethe amaBhayibheli nabantu abamnyama abaphethe amaBhayibheli bamshaya waze wawa phansi waqhuleka. Wathi mayesewile wayesebona sekuqhamuka enye insizwa owayekade ishumayela nayo le entabazo. Yafika insizwa yamvusa athi vuka Shembe vuka. Wayese uyavuka. Yayise iyanyamalala. Wayese ukhuphuka yedwa ke efike ehlala lapha entabeni yasenhlangakazi. Wahlala entabeni yasenhlangakazi insuku eziyishumi nensuku ezine 14 days. Ngenkathi elapha entabeni yasenhlangakazi
Kwakuye qhamuke imoya enhlobonhlobo. Waqhamuka nomoya wengwe enamabala amahle. Yathi Shembe, imina engikubizela entabeni yasehlala. Bathi Shembe, hayi angikwazi wena, mina ngibizwe uJehova. Yase yedlula lewe. Bathi entabeni yasehlala. Bathi Shembe, angikwazi, mina ngibizwe uJehova. Mningi-ke imoya eyedlula kuye imncenga ithi akayimukela, kodwa awazi wayemukela. Ikhona-ke ngeke ngithi kufanele abantu bazi ukuthi uma uhamba uyolinda akufiki kuqala umoya kaNkulunkulu, kuye kufike imoya eminye. NoJesu ngenkathi elindile akuzange wafika umoya kaNkulunkulu, kwafika umoya kaSathane. NoShembe ngenkathi elindile entabeni yasenhlangazi akufikanga umoya kaNkulunkulu, kwafika umoya kaSathane. Ngakho-ke uma uyolinda wazi ukuthi wenzani. UShembe wayeze entabeni yasenhlangazi ngoba wayebizwe uNkulunkulu, kodwa kuvele usuke nje ukuthi uyolindela umoya, usuke uyolindela ukufa, uyolindela amadimoni. Uthiye umprofethi ehleli laphana emgedeni, kwathi ngelinye ilanga wezwa ihlahla zihlabelela notshani kuhlabelela. Uthi oqala kwaqhamuka iphunga elihle, iphunga elimnandi ngendlela esimangaliso. Lathi malifika leli iphunga kuye, uthi wezwa iziboya zomzimba wakhe zinyakaza sengathi zenanela leli iphunga. Notshani wayehleli kubo kwanyakaza kwahalalisa. Nezihlahla eziseduze kwakhe nazo zahalalisa. Namatshe nawo ahalalisa. Uthi-ke ubaba mkhulu batabami, ngaphuma emgedeni ngabona ukuthi usefikile engimlindele. Uthi wathi mayephuma ebheka laphana empumalanga, uthi wabona ifu. Leli ifu leli kuhamba umuntu phakathi kwalo, kuhamba imbani iphendu iphekezela leli ifu yedlula phambi kwalo, kodwa kunomuntu owayefake ingubo ebende. Uthi-ke ubaba mkhulu ngahalalisa ngisehlathini, ngathi sefikile ebengimlindile. Wafika. Uyathi-ke ubaba mkhulu wayimbongi. Uthi wafika ukhonzekile, inkosi yezulu. Uthi-ke wathi ma ukhonzekile inkosi yezulu efika phambi kwami ngiguqile entabeni yasenhlangakazi, uthi wayephethe itray. Leli tray limbozwe kahle. Wayese uyalivula leli tray. Uma livula leli tray kwaphuma isidlo. Uthi wayese uyangemukelisa lesi sidlo. Uthi ngathi mangisifaka lesi sidlo emlonyeni, uthi ngaso leso sikhathi kwase kuyanqamuka kuba ngibe umuntu ozelwe umfazi nendoda. Uthi ngaso leso sikhathi ngaba khona ezulwini. Ngaso leso sikhathi ngaba semhlabeni. Ngaso leso sikhathi ngase ngiba semandulo. Ngaso leso sikhathi ngaba ngaphansi kwamanzi. Ngaso leso sikhathi ngaba enhlizweni zabantu bonke. Uthi-ke uShembe ngaqala lapho ukwazi ukuthi ngingumprofethi wasemandulo, ngingumprofethi womkhathi. Ngaqala lapho ukuqonda ukuthi akhona okokuqala uNkulunkulu engithuma la emhlabeni sengokwesihlanu. Ngamemeza yebusuku nasemini ungizwa
Ngikhuluma indaba kaShembe. Ngikhuluma indaba kababa mkhulu. Uthi-ke ubaba mkhulu ngamemeza ebusuku nasemini ungizwana ngani. Ngavinjelwa izo zonke izizwe eziphansi kwezulu. Wena ntombi yaseNazaretha, nawe insizwa yaseNazaretha khala umpompoza, ngoba kuwena ihlazo eliwehlela.
uthi-ke uShembe zizwelalana uzulu ezwakale phambi komsindiso. Lokho wayekhuluma ngoba wayesethunyelwe kulesizwe sakwaZulu ezokhuluma indaba kaNkulunkulu. Uthi ubaba mkhulu ngathi mangabe ukhonzekile inkosi yezulu ingemukela lesi sidlo sasezulwini. Ngaso leso sikhathi ngaba sezulwini. Ngaso leso sikhathi ngaba semhlabeni. Ngaso leso sikhathi ngaba semandulo. Ngase ngiyakhumbula ukuthi angiqali ukufika lapha. Sengokwehlanu uNkulunkulu engithuma. Ngingumprofethi womkhathi. Uthi baba mkhulu ikhusela lasezulwini leza nenqola la ngivunulisa ngezingubo zedili. Njengoba ngivunule nje. La ngivunulisa ngeingubo zedili. Lase lingifaka kule nqola. Lase lihamba nami. Uthi ngaqhamuka endaweni enamaNazaretha noma eyayifake enabantu ababefake ingubo ezimhlophe abengenakubalwa. Uthi-ke ikhusela lasezulwini langehlisa. Ngathi mangehla uthi zasho zonke ihlwele zathi saze sehle isimanga. Amen. Uthi kwehla mina bajalana. Ngihamba nokukhonzekela inkosi yezulu. Ezongithula kumaNazaretha asezulwini. Amen. Uma ubaba mkhulu esentabeni yasenhlangakazi kulapho ubaba mkhulu owamukeliswa khona imithetho kaNkulunkulu le eyayichithiwe okwawemukeliswe khona uMose. uShembe wayemukela lelukhuza lemthetho kaNkulunkulu bonke kuNazaretha wakwemukela entabeni yasenhlangakazi. Ikhona lapha eyayithi ingilosi thina asikho isidingo sokuthi sigubhe umhla ka-10 kuMarch, ngoba umhla ka-10 kuMarch usho nje ukufika nje kaShembe elukhuzeni eNatal. Kodwa thina kufanele sigubhe inyanga ubaba mkhulu oyemukeliswa ngayo ubuNazaretha. And uShembe ubuNazaretha wakwemukeliswa entabeni yasenhlangakazi. Wathi mangabe ehla entabeni yasenhlangakazi wabuyela angazi umntu wasephakeni ongakabikho. Kodwa wathi ma efika esebuyile wahlangabezwa ingilosi yasemampondweni. Shembe wahlangabezwa ingilosi yasemampondweni. Yayisi imthatha sehamba naye shumayela yonke le ndawo njengoba ngishilo ngithi washumayela bombumbulu, washumayela bomakhutha, washumayela bomazimtoti, wawushumayela bomthwalume, wayeweqa umzimkhulu. Wonke lamakhosi lana asenhlangwini noluthuli wayehamba zonke lezo ndawo ehamba nengilosi yasemampondweni. Ngoba umuntu mangabe ethunywa uNkulunkulu esemhlabeni akahambi yedwa, kuye kube nengilosi. Wahamba ke nengilosi yasemampondweni. La emampondweni ziningi iziga noma igameko ezamehlela. Khona isikhathi lapha owayeshawa khona eshawa ngama-missionaries. Ngoba uShembe ngenkathi eshumayela wayenezinto ezintathu. Okokuqala uShembe wayehlabelela kakhulu. Akakho umuntu wayehlabelela njengoShembe. uShembe esina kakhulu. uShembe enza izimangaliso ezinkulu ekuphiliseni abantu. So uShembe wayephuma eyedwa. Kodwa kothi lapho ekufika khona efika selandelwa ngabantu abaningi. Ngoba wayesina ehlabelela ephilisa.
So uma kuthiwa njena nangu Shembe ngisho abantu besesontweni babelishiya isonto begijime belandela uShembe. Noma ngabe zingane ezifunda mangabe kuqhamuka uShembe zayishiya isikole ziphume ngamafastela egijime zilandela uShembe. Ikhona kwakuthiwa uShembe wayenesalamusi. Ngenkathi masinga eyichaza indaba abawamkhulu wayekhuluma ngePied Piper of Camelon. Ubani wakafunda leyo? Angisazi lutho. Ubani wazi ilokhuza inkondlo kuthiwa the Pied Piper of Camelon? Aniyazi? Hayi, angisazi. Walinganisa ngaleyo nkondlo uMasinga ethi wayethi mayeqhamuka lapho eqhamuka khona noma abantu besesontweni noma amaKristu beshiye yonke into beshiye amabhayibheli begijime bemlandela. Noma ngabe izingane ziyafunda uma eqhamuka zishiye othisha zihambe zimlandele. Ikhona kwakuthiwa wayenesalamusi. Kodwa yena wayesina ehlabelela ethandaza enza zonke imangaliso. Mawefika phakathi kwabantu kwakuyekhala amadimoni ebathandazela abantu kube yiyo yonke le nto leyana. So wayehamba yonke iSouth Coast ehamba eshumayela. Wawuma ngomzimkhulu. Wonke amakhosi ase-South Coast wayehamba eshumayela. Wakha gospel, wakha lethe ezinye. Angazi ukuthi ungayibala imithini imizi yakhe ebheka lena intaba eSouth Coast. Wabuya wabala eThekwini washumayela koVerelem, washumayela koThongathi, washumayela koStenga, washumayela koGradville, washumayela koMaphumulo, waze wawuma ngomsinga. Wawela uthukela. Washumayela komhlongo kwesikaMhlongo inkosi uMhlongo. Bamshaya. Wawelela kwesikaMathonsi evuna izitha. Lapho wafika waqamba umuzi ukuthi usevuna izitha. Wayofika kwesikaMathaba. Wasuka kwesikaMathaba, wayofika kwesikaNzuza. Wasuka kwesikaNzuza wayofika eManzimeleni. Wabuya waze wawufika kwaMkhwanazi laphana Ongoye. Wehla wayofika elwandle kwaDube. Onke lamakhosi ehamba eshumayela, ehamba ngenyawo. Wayengahambi ngabhayisikili, wayengenamoto, wayengenahashi, wayehamba ngenyawo. Amakhosi akholwa kakhulu, amakhosi aseManzimeleni uTidi noMagemegeme kwaDube. Wawela uMhlathuze. Washumayela yonke indawo laphana ngaphesha koMhlathuze. Wawushumayela kwaMthiyane. Wawushumayela kwesikaMthiyane, kwesikaMbuyazi. Wawushumayela kwesakwaKhoza. Wayewafika koCebekhulu. Wayewafika kwaMthethwa. Wayithatha yonke indawo yaseMpangeni ehamba eshumayela. Wayeka imfolozi. Washumayela koMtubatuba, eMdletsheni. Wonke amakhosi lapha eMtubatuba washumayela yonke indawo khona ehamba ngenyawo. Wedlula eMtubatuba wayofika eMkhuze. Washumayela lapha koBhiyela. Washumayela yonke indawo koBhiyela eMkhuze. Wakhuphuka koShayindoda. Wayofika oBonjeni. Wehla wayofika eMakhathini Flat. Wayihamba yonke indawo yaseLokhuzeni yakwamhlaba yalingana. Emakhosini abonqumalo le bomdluli wayofika wawoma ngeNgwavuma. Wasuka lapho wangena phakathi ezweni. Washumayela lapha endaweni yakwaZulu lapho wazwakha khona umuzi uSelinda. Wasuka lapho washumayela koNgotsha eshumayela enza imanga. Akakho umuntu
engimaziyo owake wenza into enjengaleyo. Wayeshumayela lonke izwe lakaZulu ehamba ngenyawo. Eshumayela lonke izwe lakaZulu. Ekhuluma ngoJehova. Ekhuluma ngoJehova. Manje na-ke ngilakhela isithombe sokuthi lo muntu ehlangene ngaye kwakumuntu onjani. Ungavele nje bese ubona sikhuluma ngoJehova bese ucabanga ukuthi hayi umfundisi umpaza. No. Lento lena yafika nami. Yafika nalesi silwane sasezulwini. Isilwane sasezulwini. Njengoba nisibona nje isilwane sasezulwini. Ngiyedlula ke lapho. Ngiyafisa futhi ukuthi ngikhulume ngendaba kaShembe ekuhambeni kwakhe emhlabeni. Ubaba mkhulu wasuka ekuphakameni. Wayewafika kwaZulu. Wehla laphana sengikhothi stage sasesikhaweni. Kumanje wengwebo emzingweni. Yeah. Wehla emzingweni. Wayesehamba khona umuzi olaphana eduze wasesikhani kusebhekizitha. Wafika ebhekizitha hambe shumayela. Wayofika eGibisi hambe shumayela. Wasuka eGibisi wayofika eNelisi hambe shumayela. Wathi mayesuka eNelisi wabuya wezemzingwenya. Wagibela esebheke manje na enyakatho. Wayewehla elukhuzeni estation yokuthiwa iBiyela before ufike eMkhuzi. Wathi ma ehla eBiyela washumayela yonke le ndawo yasezantsi inkosi umyeni. Wakhuphuka obonjeni. Kodwa ke ngalolu suku wathi ma ehla eBiyela wafika washumayela wayesesuka ngenyawo eMkhuze ebheke obonjeni enkosini elukhuzeni enkantolo. Sengikhuluma ngendawo engizaziyo ngoba ngaba imantshi lapho. Ukusuka njena eMkhuze uya obonjeni is about 15 kilometers. Indawo enentaba. Balala kwashaya indoda entabeni lapha eshaya indoda before ufike obonjeni walala khona. Basuka ngesonto. Balala entabeni eshaya indoda. Ekuseni wavuka evukela obonjeni enkantolo. Ezocela imvume yokushumayela ngoba wayengavunyelwa ukuthi efike kwi-district engayithola imvume manje. Imantshi yamnikeza indawo incwadi. Wedlula manje sebheke emseleni. Bahamba baze bayohlela emakhathini flat. Ngoba labo baze emakhathini flat. So ubonga wakho ukukhuluma nami. Sema emakhathini flat usubonjeni ubheka phansi emakhathini flat. Kwahla lapho. Sekuhloko esibili belokhu behambile. Indoda ikhuluma le ndaba ithi bathi ma befika emakhathini flat base bekhathele bezimangaliso. Babethi ma belala emakhathini flat yonke le ndawo lena inezilwane namabhubesi ngaba khona lapha. Nezingwe zingaba khona lapha. Kodwa ubaba mkhulu babethi ma belele noma sebekhathele. Ubaba mkhulu ehlale lapha eshaye ugubhe ehlabelele kuzobusa. Baba mkhulu waye ngenkathi sewumprofethi wayeshaya ugubhe. Ehlabelele eshaya ugubhe kuze kuse. Mase base begodola bathi bembona wayeseqhamuka sethwele ugodo ezobabasela umlilo.
bavuka emakhathini flat sekungolwesibili sebebheke emseleni ukusuka nje obonjeni uya emseleni is over 55 kilometers bafika emseleni kushona ilanga umbazini ngahlala naye le obonjeni wayexoxela lezi ngoba wayikhona wathi mabefika ntambama abantu basebekhathele bengasakwazi ngisho kwenzani bafike bawa phansi balala ubaba omkhulu wabeza inkonzo esikhulu bathi mabefika lapha emseleni bafica sekugcwele abantu belinde ubaba omkhulu wabiza inkonzo enkulu bathi babathandazela abantu behluleka bathandazela yedwa ubaba omkhulu lesinga manje olesibili wasa wahamba wayemfuleni wapapatisa abantu abawu-8 wapapatisa kwathi kusemini baphela abantu wabuka washo umgidi sekunini manje sengolesithathu noma olesine washo umgidi uthi umbazini uma ngabe engixoxela le ndaba uthi hey uthi lensizwa ubaba omkhulu by that time he was 70 years old uthi lensizwa uthi babe sina iculo elithi sakubona kuphakama sakubona Judiya uthi yasina lensizwa yabheka phambili yabheka emuva yakhomba eningizimu yakhomba enyakatho yakhomba empumalanga yakhomba entshonalanga esina uthi wasina waphuma waba lapha uswazethi ho bafana seniyangigolima ngoba sengimdala niyangibona mase ngiqhamuka sengembathe ibhantshelisha wasina ebusuku kwabuyelwa emuva kuyogitshelwa isitimela emkhuze bahamba ubusuku bonke bayofika emkhuze bafike bathatha isitimela esaye saba wehla embonambi wathi mayehla embonambi eyahamba wafica amaNazaretha esemfunela imbongolo wakibela imbongolweni njengoJesu wathi mayefika emkhayideni nasemkhayideni kunamasundu wafica abantu bamedlalile amasundu wathi mayefika emkhayideni wehla kodwa into esimangaliso wathi mayesehlile wavela esangweni walala phansi nesisi aphatheka abantu bezenja baba walala phansi kodwa akuphelanga insuku eyingaki kwasekutholakala ukuthi ubaba akasaphathekile kahle ubaba omkhulu akagula ngesikhathi eside wagula nje izinsukwana kodwa wathi sagula nomngoma wayegula cisho ukuthi kwaku olesibili umngoma ubaba omkhulu ezwe ukuthi nomngoma ulele phansi wayesevuka ubaba omkhulu umngoma umfundisi wathi umngoma uyakwesaba ukufa wathi hayi mina ngikwesaba ukufa wena vuka ngoba wena uzongcwaba mina ngenkathi efika ubaba omkhulu ethi kumngoma kavuke wavele wavuka ngempela umngoma waphaphama waphinda ngolesithathu hlaka first yebo kungolesithathu kwathi ntambama intombazane emabhalane yakhe sibatshengisa umbhalo ethi
inyama yami ikhathele izolala ethuneni, umoya wami uzovuka wembathe inyama entsha. Kwaphakade ngangizelwe nanini ngiyoba khona. Bashawa uvala abantu ukuthi uthini manje baba. KwakungoLwesithathu ntambama ekhathini zo4. NgoLwesine mhla ka2 ekuqaleni inkonzo yayingena ngo7. Kwathi makumenyezwa inkonzo wayesethuma abafana ethi kwenzekani manje, basebethi baba ungena inkonzo yasekuseni. Wayesethi sengiqala ukuzenzela ngisaphila nje. Wayesethi leyo nkonzo kayime, bonke abantu abalinde, belinde isikhathi umphefumulo wami uzophuma ngaso. Wayese ebiza abafana ababili ethi abahlala eduze kwakhe bebeke iwash. Omunye walabo bafana kwakuJosephathi Dlamini, kwakubaba. Uyena owayengixoxela lento ngoba wayekhona, uyena owabuka iwash. Bahlala lapha elele lapha. Wathi ngo9 baphaphama. Uma ephaphama uthi uJosephathi wathi ngikuphi la? Uthi wathula isikhathi eside. Uthi wayese ebheka empumalanga, wabheka enyakatho, wabheka eningizimu. Uthi wayesethula isikhathi eside. Uthi wathi esuka umzimba wawusuvevezela wasiyathula. Bese uyathula. Ngikhuluma ke ngiqinisa lapha lo ndaba yakho ukuthi lo muntu esimlandelayo nibe lesithombe sakhe. Ningaboni ngoba amaNazaretha sekwenzeka yonke lento bese ngicabanga ukuthi lento yayimdlalo nje. Ayizange yaze yaba umdlalo. Yaba lukhulu kakhulu. Namhla ke sikhumbule lolu suku. Mhla ka2 kuMeyi. Mhla umoya wakhe uthula. Waphuma ngo9 eRichards Bay. Amange ngisasho ukuthi ngenkathi esuka kwaMbonambi wayofika eRichards Bay eMkhaideni. Kulapho umoya wakhe waphuma khona. Ngenkathi ubaba mkhulu ehamba emhlabeni. Iyamangalisa lena. uJesu wahamba emhlabeni eye kuyiphasika. Nobaba mkhulu wahamba emhlabeni eye kuyiphasika. Esikhathini esiphambili amaNazaretha ayeba nalo iphasika ngoApril. So wayesemhlanganeni kaApril wephasika mhla ubaba mkhulu ehamba emhlabeni. Inkosi busele khona.